ayikho ngcono kunesiteleka. Isiteleka sayi-achieve into esifunayo kunemashi. Yes. Imashi into ekalela ama-hours ukuthi izoqala ngesikhathi esithi phela isikhathi esikuthi. But isiteleka masiqala namhlanje siyoqedwa ukuthi leyo nto uhulumeni uya-respond yenzeka leyo nto. Inkinga akuwona ama-influx of foreign nationals eSouth Africa. I-corruption inkinga. Jeez. Ngikutshela nje iqiniso. Ngoba if there was no corruption in South Africa, ngisaphinda ngisasho webafowethu. Akekho umuntu ongasuka ezweni lakhe azogcwala la. Engekho umuntu ose-South Africa ovumela leyo nto okwipower ose-office thizeni. Awukazi wabona ama-Nigerian egoloza lemgaqweni. I've got a permit. I've got a permit. Ubhizi bayamxosha emgaqweni uyafona. Ufonela izikhulu. Ese office. Because unephepha lithole office wakhipha u30,000 walithola iphepha office wena uxosha yena umtshena ngama bylaws lo muntu ose office akanandaba nama bylaws. Hey hola, siyanamukela ke kolunye uhlelo another epic episode of Durban Network. Kanza kwethu ke siyaniqoquzela ukuthi ngeyinamba please subscribe button lapha ku YouTube channel yethu. Siyacela ukuthi nisijoyine ku TikTok yethu na ku Facebook uzithole zonke ngani yakwethu ziphelele. Sihleli no Chilisi ke namhlanje sithamunda indaba ezithinto G20 amamash. Chilisi, sekubingelela mfowethu. Angibingelele bafowethu, ngibingelele ku Durban Network, ngiphinde futhi ngibingelele nakubalaleli bethu abasithanda ngendlela emangalisayo. Thank you so much for a chance again ukuthi sithi ukuzobuka isimo esiphila kusona. Bakukhumbula abantu bakho. Uphela mfowethu, abantu uyazi ukuthi ukudla okungenaso spice akumnandi. So kuyo yonke into oyidlayo ukuze bemnandi ufuna uku-add some chili a little bit. So that's why beloko bengifuna abantu anina choice bafethu. I'm on demand. Thank you. Back by popular demand. Yes. Mfowethu. Liyavuthizwa Chilisi. Lokho ku reflectwa inamba yama March eseswabonile unyaka uqalile. Kancane ubona abantu estradini, kancane ubona abantu estradini. Kusho ukuthini lokho ngezwe lethu? Angiqale kabuhlungu bafo ngokuthi ngithi nibaqaphele abantu abama populist. Yes. Ngoba kunabantu abazohlangana bamobilize abantu ngento genuine bese kuba khona abantu ababona ithuba lokuzovela ukudlala ke ngosizi labantu lokho angimelene namamash ngizochaza ukuthi sithini sami stand ngento yemash kodwa kwamanje ngisathi izwe yebo liyanyakaza kodwa ke alinyakaze ngendlela ecorrect. Yes. Linganyakazi ngabantu abanye babo uthi banenhloso zabo kodwa basebenzisa usizi lomuntu omnyama. Angazi ke noma mhlambe ngichaze ngijule yini kodwa nje angigcizelele ukuthi kunabantu abahosomathuba ongababona bemobilize abantu bazi babe nane theme. Yes. Babe nenhloso yokumobilize abantu. Kodwa uthi uyabheka at the end of the day lo muntu oxakekile nokhishwe endlini elambile esuke emjondolo. After yonke lokujuluka kwakhe na yonke into still usaphinde emjondolo ulambile akadlile. Kodwa lo benze yonke lento owatholile ama video clip amvezayo yena njenge leader endulele hotela yena. After wonke umshikashika wenzile ulele hotela uyatrenda everywhere bese kuthi umuntu ohluphekayo wosizi uphinde emjondolo uyodla amagwinya nopholona aphinda lale. Uphumaphi? Ngiphuma kwimash. Beniyonzani? Besiyolwa sifuna amathuba emsebenzi. Utholeni? Lutho. Ngakusasa ikhona imisebenzi cha. Ngizophinde nenze njani futhi sophinde simashe futhi. Angimelene ke namamash. Ngithi kodwa khona umehluko. Ayingabuza umuntu mhlawumbe singafiki nje ndawo nenkulumo yethu. Imasha kuyona icampaign. Akusona isiteleka. So zu3 lezinto. Ufika ube nesiteleka. Yes. Ube nemasha bese uba necampaign. Campaign ungayenza le fonini. Bhale nje faka ama profile aphephule. It's a campaign elwa nokuhlukunyezwa kwabantu besifazane. It's a campaign iphelele nje la. Imash
sesiye emgaqweni sidlulisa umyalezo so submit memorandum somewhere it's a marsh yini oyilindele nothing except ukuthi lo muntu ozothatha imarsh ozothatha imemorandum yakho osebenzela uhulumeni eminyango nahulumeni uzoyisayina leyo nto kukuyena ukuthi wenzani ngalokho bese sizoba nento ekuthiwa isiteleka yes isiteleka ke bafo you don't need a permission from anyone isiteleka yabo so ngeke ngawubuza against the system bafowethu isiteleka ngeke ngabuza ke mina ukuthi ngezikhathi eminyakeni edlulile kusakhona iziteleka kulelwa amanzi kulelwa ugesi wawubona ukuthi uhulumeni yona language ayiunderstanda kangcono responda fast ngoba kuma yonke into akusetshenzwa ubani owatshena ama South Africans ukuthi zingcono iziteleka I mean angcono ama marsh kuneziteleka wayehlakaniphile lo muntu wa mislead ama South Africans ngemarsh you don't get what you will get kwi strike because kwi strike ngisho iphoyisa amalala lizovuka liswile ukuthi kunama hemhem esiteleka liyazimisela futhi ayamobilizana amaphoyisa kodwa mekuzoba nemarsh one uhambe uyocela imvume kwi system ekucindezele ngicela imvume kuwena uhulumeni ongicindezele ukuthi kusasa ngifuna ukuyomasha ngihambisa izikhalazo zami eofisini lakho uhulumeni ongicindezele akubuze uhulumeni uzoyiqala kuphi imashi yakho indawo ozosuka kuyona uzoyakophela kuphi ngasikhathi sini ngicela ukusuka ku point A ngo10 o'clock akubuza ulindele abantu abangaki usho uzokwazi ukugada abantu bakho yebo uzochaze it's a peaceful march yini ozoyithola nothing uzobaqoqa abantu uhambe nabo akuphelezele yena uhulumeni mase bebangumsindo abantu akutshena uhulumeni khuza abantu bakho akuphelezele uyapi uya eofisini likahulumeni futhi uhambisa umqingo wezikhalazo zakho afika aphuma umuntu oholayo ngenyanga oholelo uhulumeni itshele imali asayine izikhalazo zakho angene ngaphakathi bese siyamake thina sikwazi ukukhuluma sithi amandla nivume nonke awethu sesenzile ukuthi kanje emphakathi sibanikeza 3 days yebo ayikho into ebaphoqayo laba bantu siyasuka lapho siyahlakazeka sikhuluma la sibu 10 sibu 100 sishintshana ngemicrophone sikhuluma into efana nombani ufuna ukuvela ukuthi uyi leader we want to be leaders at all cost sebenzisa ngishama marsh ukuthi siba ama leaders right so bafethu ngizama ukuthi mina imarsh ayikho ngcono kunesiteleka isiteleka sayiachieve into esifunayo kunemarsh yes imarsh into eqalela ama hours ukuthi izoqala ngesikhathi esithi phela isikhathi sekuthi but isiteleka masiqala namhlanje siyoqedwa ukuthi leyo nto uhulumeni uya respond yenzeka leyo nto meli address leyo issue ya address nje leyo issue uhulumeni mefika wazoqamba manga siyaqhubeka isiteleka abantu bayayithola into abayifunayo umuntu owaqhamuka wazokwenza lento amamarsh ukuthi bephophula umuntu owayazi nje ukuthi make bangena kulento amamarsh bazotrenda babe famous babanga ukuthi ubani okwazi ukumobilize kakhulu kunomunye but at the end of the day ngeke bathole lutho omunye kuthe hayi mfowethu uyasdiscourage wena mawukhuluma negative towards amamarsh angikho negative towards amamarsh ngithi mina kungcono isiteleka kunemarsh imarsh ayikunikeza into obuzoyinikezwa isiteleka so ke angikwazi mina ukuthi ngipromote abantu ukuthi abagijime emgaqweni ngamamarsh ngoba kusasa kothi sekusukuma abantu abazothi siyawuvala umgwaqo la sifuna ukuthi nokuthi abantu sebefed up bathi sesikhathele kade sasehla senyuka ama memorandum awasenzeli nix kodwa lapho kwamanje asikhulume ngeoutburst eseyakhiwe imarsh ka Jacinta Ngobese ukuthi abantu they were not aware of these issues yes bebe aware kodwa bebedinga umuntu ozoba proper ozowuthi nje umshini babona abantu ukuthi really sinayo i-challenge kanje sesibona manje ama-marsh afuze the very same marsh esakheka sekuqala ukuthi nento yakhona ishinyayelwe every day sekunane inhlaka zikahulumeni eseyiqala zi-addressa the very same issue yama illegal foreign immigrants so uma uthi wena ama-marsh ayikho into engaka achieve but nayi marsh siyibona kukhona izithelo seyiqala izithelo asibuyele kwi-marsh
ngimshayela izandla lo wasisi ngiyamsupporta kakhulu ke Yeah. yena umuntu engimsupportayo ke le loya yazi why ngitheme ngiqala ngathi khona umuntu owenza into genuine entweni ayenzayo Yeah. kodwa khona abantu ababona ithuba lokuba phophula bavelele baduma iMash izenzele into yayo lo wasisi into agudi ngayo ukuthi ufike wavula umqondo kuma South Africans amaningi ngezinto akade ama South Africans engazi understand ezibalekile Yeah. ezithinta ngisho umthetho ukuthi umthetho uthini ngokuba umSouth African ngamathuba omsebenzi nomuntu wangaphandle right noma kukhona ke lesingahambisani khona mhlambe ne approach yabo ekwenzeni lokho but ukuba supporter abafowethu beMash ngiyabasupporta 100% because basivulile amehlo mina engahambisani nako ukuthi yabona mhlambe ngangcono ukuthi nawo le Mash yenzekeke mobilize abantu avela afike nje usisi ayikhulumele yena yedwa anganikeza uChilisi mic because uChilisi ufuna ukuzovela mina nginalento yokuthi kunabantu abathola ithuba lokuthi asenzeni iMash ngoba sebebone lo wamuntu adenza iMash sebefuna ukuvela that's my problem ukuthi ngithi mhlambe iMash ayiachieve lutho at all no iMash ihambisa ikhalazo iMash iyayenza awareness but uhulumeni ngeke aza responde kwiMash ngisakuphinda ngisakusho lo uhulumeni wase South Africa ngeke a responde kwiMash ingasukanga intuthu and intuthu ayisuki singabanga khona isiteleka Luthini uvo lwakho sikhulume ngayo lento eaddresswa iMash Luthini uvo lwakho ngeinflux yabantu base-Africa bezogcwala eSouth Africa okugcina sekuncisha abantu bala imisebenzi thina uvo lapho well umbuzo lo engibuzwa wona abantu na kwi social media naseceleni ikakhulukazi labantu abasupporta uOperation Dudula asibuye kanje nabafu wena ake ngilenise ngezwe nje ngineshow ukuthi akwazi uye kulona yeah wakwaye equatorial Guinea I've never been there. You have never been there. Is it possible ukuthi ungasuka la uzithole sewukhona? Ungazi umuntu ungangenanga ngamuntu, ungadlulanga eoffice la se Home Affairs engekho umuntu one connection wakhona. It's impossible. Bonke labantu abangena la abasuki eMalawi, Mozambique, Kepi, Tanzania, Nigeria bavele baqhamuka bezothi Memfu eSouth Africa. Ayikho leyo nto. Kusuke kukhona umuntu already ongaphakathi eSouth Africa wangaphandle naye okade afika la ene connection nabantu abama South African abaqashwe uhulumeni wale South Africa abathola ama bribe labantu bathi besuka le emazweni abo basuke kade beyiraisile imali bayithumela imali yabo ihamba phambili bathi beza bona bezongena emaborder la becross iborder benza yonke into basuke sebevulelwe iminyango imali yabo qagela ukuthi isephaketheni elikaba lo muntu wase South Africa ose office bafu asingalibalekeli iqiniso lokuthi Mash Operation Dudula asimobilize neni siqonde ema office ka government siyokhipha labantu abama South Africans aba corrupt abathatha imali yalabafowethu bangaphandle kunabafowethu bangaphandle abahlala eSouth Africa bangakazi babe nama ID ekuthi njalo mase okhisimusi befuna ugoduka balungisa 40,000 bawukhokhe bagoduke yes so yinhle into yokuthi asimlwele umuntu wase South Africa ocindezelwe othathelwa amathuba emsebenzi kodwa sikubheka ukuthi lo wamuntu ozazo ngithathela umsebenzi la ungenisoba But let's be honest. Kwezinye indawo into that has nothing to do with uhulumeni. Sikhuluma ngenkampani zama China la ezinye zazo ekuyizona kakhulu eziqasha kakhulu labantu ngoba they cheap labor. Zibathathapi. They would come Zibaqasha bese semazweni nabo. Cha. Bela Befike kanjani la? Beqe kanjani la? Engekho umuntu ose South Africa involve ngizama ukukuvezela lephuzu lokuthi before sifike ekutheni inkampani yama China iqasha abantu bangaphandle ngowe cheap labor asiqale sivume ukuthi inkampani yama China imlandanga umuntu eMozambique ayimlandanga eMalawi imthathe esevele la ngaphakathi eSouth Africa ufike kanjani la eSouth Africa engekho corrupt officer
sidila nini no corrupt officer, simasha nini siye ema officer ka Home Affairs, sithathe lo wonke lama movement, sihlanganisa uMarch and March, sihlanganisa Operation Dudula, sivale into ethi Home Affairs office. Sikwenza nini lokho? Why sizokwenza ngokuthi siye enkampanini yeChina? Singakaze sikwenze ngokuthi siyoconfrontana sodwa as South Africans. Ngoba izwe lele sikulona alibulewa ama foreign nationals. Libulewe yithina ama South Africans. Inkinga yethu siyasaba ukuconfrontana. Sitshena namaqiniso. We are picking the easy targets. These people are easy targets because they are on the street bebalekela indlala yasemazweni abo. Why are we not confronting the corrupt officers? It's because we know ukuthi 3 days we are gone. Bazosithuma uphuthu. These guys are corrupt to the core. Ibona bathatha imali. I'm telling you mina, there are no foreign nationals abagibela iveni besuka eMozambique baze bazongena eSouth Africa. Engekho umuntu wase South Africa oyithathile imali yecorruption. I'm telling you. Phela mina you forget ukuthi I've been traveling. Angithi ngihleze ngintshela ukuthi mina I've stayed in Zambia mina for more than 3 years. So I know exactly ukuthi kwenzakalani kulama bus uma uwela iBeit Bridge. Bengihamba ngeBeit Bridge, ngihamba ngebus mina. Suke la ibhasi eGoli liyedlula eZimbabwe, liyowela umpula lo omkhulu iZambezi River, liyongena eZambia. I know that. I've been sitting with ama foreign nationals emabhasini. Bengibona kwenzakalani uma ucrossa iborder. Sithi siphuma siyobamba line isiphethe ama passport. Khona abantu abacashiswe emabhasini. U-driver wakuphi umcabanga? Owase South Africa. Owase South Africa uno connection nabantu abasebenza Home Affairs. U-driver mehle ebhasini uwehla qonde ngqo lapha phethe ilist yama passengers akhe. Kulama passengers akhe uyawazi ama passenger angenayo ipaperwork. Akhokhile ekhokhela ukuthi awanayo ipaperwork. Anikwaba u-officer ogqoka uniform yase South Africa, South African. Jeez. Corrupt. When are we going to confront those people? Okuyibona benza le influx of foreign nationals agcwala la before sikhulume ngezitolo zama China nezama Somalia nezabanibani esithi siqasha ama foreign nationals. Sikhuluma nini ngalama corrupt South Africans ekuyiwona letha labantu abazothatha imisebenzi ama South Africans. So wena uKhristi ubeka ukuthi ba wrong ngokuthi bona enga yabo bayi direct kufanele bayi direct ngakho. Yebo baqala ngekugcinwa ngako. Bafo ungawaxosha namhlanje ama foreign nationals walayishe ngamabhasi awu100. Uwaxoshe namhlanje next week azobe sekhona. As long as kusakhona umuntu wase South Africa ose office corrupt. Yeah. Mhlambe Chillis asibheke khona ivideo engeke ngayibona emavikini adlule whereby ikwiborder. Umuntu I think that guy is a Zimbabwean. Yeah. Ujumpa lo ucingonyana nje athi sengise South Africa ajomba ngapha sengise Zimbabwe. Mhlambe lokho kimi kwa draw ukuthi there's a big problem ngama border. Mhlambe lento ikhulumayo ake sibheke ngokwama border ukuthi ihlangana kanjani, singayihlanganisa kanjani indaba yabantu abacorrupt eoffice nendaba yamabhoda ngoba sikhuluma ngokuthi iHome Affairs ngapha bese sithi iSANDF or whosoever those people who are yes angimele ba patrol lapha. Mhlambe sihlanganisa kanjani lento ukuze sibone ukuthi who is the real culprit between the two, because khona abantu abeqayo beze South Africa just because beqe kwiborder bahamba bazi bafika la khona abeqayo ngoba begibela amabus, meaning there's a problem with Home Affairs, there's also a problem with laba bagada abama patrollers. Asihlukanise kahle khonzo yizo. Sure. Kahle asina kumele ngaba sina into ekuthiwa South Africa, kumele ngabe sine Southern region. Ngoba lo muntu laba abantu ababenza amaborder ngeBerlin conference le yabo ebhedayo. Umngcele weSouth Africa neSwaziland uhlukanisa abantu abakhuluma ulimi olulodwa. Ngake ngenza ivideo ngabuza ukuthi mina umuntu omswati waseSouth Africa ehamba eJohannesburg nomuntu omswati waseSwaziland oseSouth Africa umhlukanisa kanjani? No. Ngoba bayafana. Bahlukaniswa ukuthi lo usengale lo usengala
culturally bayinto lo munye usemhloshana lo munye usamnyama bakhona nabamhloshana ngalena nangalaba khona abamnyamana odlamini bamnyama le South Africa tsu so we southern region umsuthu wase Lesotho nomsuthu wase South Africa abahlukaniseki culturally language wise abahlukaniseki Swaziland umswati wase Swaziland nomswati wala abahlukaniseki neMozambique we've got same issues kunabantu abangala phezulu komhlaba yalingana nakomanguzi bake bakhulumela into oxakayo ukuthi yakuphi ke lento because basemngceleni umngcele wahlukanisa abantu beshadelana bengcwabana ngiyakulento ayibuza umfowethu ukuthi uthini ngokuthi khona umuntu ogangayo ama video sobona ukuthi TikTok umuntu awela ucingo athi sengise South Africa aphinda alwela athi sengise Mozambique noma athi sengise Swaziland labantu mfowethu bavuka ekseni bayothenga isinkwe esitolo eSouth Africa baphinde badlule baye ngaleni bayaphilisana siphila ndawonye kunabantu base Mozambique abahola igrant la eSouth Africa kunabantu base Mozambique abavotayo la eSouth Africa nabase Swaziland abavotayo la eSouth Africa abawela umngcele mase kuzovotwa ngoba vele igrant bayithola la nama clinic bawathola la emshanguzo bayithola la ukuthi vele mase kwenziwa ibudget ke vele national budget iyaba khona into ethi nama refugees sesibudget asiwabali siyayabala ke nale inflation yala ama foreigners la mase kwenziwa isabelo imali zikahulumeni uyabona so ke bafoke eyokupatrola ngizosho nje ngingasabi we Durban network into ekuthiwa ama border kahle akulona udonga it's a system yes manje inkinga yethu sithina mesicabanga iborder sicabanga ucingo lokuvimba umuntu angeqi noma sicabanga udonga lokuthi umuntu angalijombi that is not a border it's a fence it's a wall but I border it's a system that is created edinga ukuthi udinga passport to go there it's a system kahle into esihlukanisile thina it's just a system. That's why labantu okhuluma ngabo uthi kumele ngabe amasosha ayapatrola how Nkosi yami nala masosha asebenza khona lapha emngceleni abafana bendawo abawazi umlando ukuthi thina siganwe khona lapha yana make sure niwe ngeke avimba umama emngcwabeni lapha ngaphesheya esho ukuthi mntana wami kwakakhumalo mina ikakhumalo lapha yana siyongcwaba ngemngcwabeni mntana wami ngiyabuya ngeke ngishiye ikhaya lami ngiyohlala ngalena nanku umuzi wami la ngiyalapha ngemngcwabeni ngiyabuya iqinise limsulu abafethu akusiwona wonke umuntu osuka eZimbabwe azohlala eSouth Africa permanently beza la for idingo zabo baphinde eZimbabwe vele but leyonto ingozi kangakana ngiyakuvuma lokho kusho but uma ngabe sizobuka ngokuthi vese labantu baningi bayeza la ingozi asiyibuke lengozi ukuthi ibudget ekhishwe South Africa kusuke ku-allocate abantu base South Africa knowing ukuthi bangakanani ngaleyo estimation esuke yenziwe through uSESAS so uma sinabantu abangaka bazofuna ama services eSouth Africa bengabaliwe bengeziwa benga-includwanga kwi-allocation sithini kuthi isicompromise manje i-service delivery kubantu ekufanele ngayo bayithola because there's an uncounted number yabantu asebekhona needing those very same services. Now nje ade sibona idudula neMash ima phambili kwama clinic ithi anikwazi ukuzothatha iservice ekufanele ngabe inikezwa iSouth Africa ngoba anibaliwe unallocatedelwanga ingakho sesishoda ngemithi because imithi makade kuukuthi allocate for abantu abawu 500 sebe u 5000 because there's these people no angithi phela iqiniso lithi lento beyingekho kusaphethe uhulumeni wobandlululo abantu bebeza ngesibalo esikaliwe kufuze ngabe la eSouth Africa nje sinento ethi onyakeni samukela ama refugees awu 10000 kuphela other than that askeep more than that for the status as a refugee but ngenxa yokuthi sinabantu abakwi political position aba corrupt bona banama minings banezинkampani kulamazwe so mabethinta labantu abaqhamuka lapha laba bantu bavikelwe ukuthi wena uyadla ezweni lethu
inkinga corruption eSouth Africa. Inkinga akuwona influx of foreign nationals eSouth Africa. Corruption inkinga. Jeez. Ngikutshela nje iqiniso. Ngoba if there was no corruption eSouth Africa, ngisaphinda ngisasho webafowethu. Akekho umuntu ongasuka ezweni lakhe azogcwala la. Engekho umuntu oseSouth Africa ovumela leyo nto okwipower ose-office thizeni. Inkinga iqala ngecorruption. Bonke osopolitiki bayasaba ukukhuluma iqiniso lokuthi ama foreign nationals a deprive ama South Africans izinto ekumele ngabe siyawathola ama South Africans njengoba ulinganisa ngezibhedlela. Right. Okay. Mfowethu iqiniso lithi vele uhulumeni wethu uhlulekile ukwanelisa idingo zethu thina as South Africans sisasodwa. Kumthwalo onzima ke maseqhamuka abanye abantu bezonezelwa phezukwethu. Ngebhadi ke njengoba ngisho ngithi isystem ecorrupt. Le mithi ngicela ukubuza kuwena le mithi ephuma esibhedlela siyeke ukuthi bayajovwa la esibhedlela. Le mithi ephuma lesibhedlela etholakala sidayisa uhamba ngamabhasi yakulawa amanye amazwe. Bayangena bayintshontshe noma bayithenga konesi. Obvious bayithenga. Yini corruptic? Isystem yethu ecorrupt. Yini ke chilisa uthini wena? Ngithi mina ma movement ethu amahle nengwathandayo Operation Dudula and March in March. Yekani labantu bama victims kwabona. Anidile nalaba bethu aba corrupt. Yabo masifuna ukudila ne corruption. Asisivali isibhedlela kungangeni ngisho umuntu wase South Africa. Sesine evidence ukuthi kune corruption eyenzeka la. Ilapho ke sobe sesidilile ne corruption. Ingakho bengithi mina ngabathutha ngamabhasi ngama thousands bahambe after 2 weeks bazobe sebebuyile. Ngoba umuntu ozobe babuyisa yilo lala no 11,000 oqhamuka kuma foreign nationals. Jeez. Uyawufuna lo 11,000 owale South Africa uyawufuna u11,000. Wena ubaxosha namhlanje. That is why wazi wabona ama Nigerian egoloza lemgaqweni. I've got a permit oh. I've got a permit. Ubhizi bayamxosha emgaqweni uyafona. Ufonela izikhulu. Ese office. Because unephepha lithole office wakhipha u30,000 walithola iphepha office wena uxosha yena wena umtshena ngama bylaws lo muntu ose office akanandaba nama bylaws unendaba ne30,000 azowuthola uyabala ukuthi ine month ngenza malini. So ngithi mina imash wonke lento futhi akona ama mash lawa ama operations because phela imashi usuku uyohambisa memorandum laba bahambisa memorandum bangena einkampanini beyokhipha abantu abaqashiwe ukuthi kungena ama South Africans ioperation leyo. Lama operation akakamobilize kuyiwe ema officeini wonke ahulumeni ama department kuyiwe ngisho eluthi sina iWhite House le South Africa we don't union building. Yeah, siya union building. Siye e-union building nami ngoyake ngalolo langa. Siyo challenge ugovernment wethu ngoba icorruption isuka lapha ya. Sixakwa ama foreign nationals namhlanje umuntu owalethile ugovernment. Akubona yini osopolitiki bethu ababethi Africa is one. Labantu basicashisa thina. Mzukwane silwa nohulumeni obandlululo. Ngithi bona osopolitiki bethu abashome bekhankasa befuna ukuzenza bahle ngale ngoba bona banezimayini ngale bayasebenza ngale badla imali baneinkampani ngale bese bethi labantu basicashisa therefore nathi siyabacashisa mase ubuka kahle labantu abagcwele la kubona abantu abazocasha abantu abazosebenza ngebhadi ke akuzi abantu abaclean bodwa kuza nabaletha izinto ezingcolile ezizoqeda ipopulation yethu awuthi ngikuthuseke kuloko engizokusho. Do you know ukuthi eminyakeni ezayo thina sobe siphethe president ozobe half South African half African ka easy ngoba intombazane yala inengane izaliswe umfana waseMalawi ihlala la leyo ngane ifunda la leyo ngane isibongo sayo izobe ine right ukuthi ithi ngwakabhanda mina uma wami wakacele. Ucabanga ukuthi leyo ngane ke iyokwazi ukuthi isupport into ukuthi kushawa ama foreign nationals? Never. Izobuza ukuthi malume wanenzani ubaba? Yabo? So lezi zinto lezi zokumixa kwama population ipolitical abanye ukuthi abazi. Ipolitical lento le in the near future so besiphethwa abantu angesibona bokuzalwa genuinely la noma bezalelwe la but if you trace them sike sayibona ku Miss
Miss South Yeah, Africa. Miss South Africa. Khumbula lento lentombazane. Chidirema or something. I don't know. Chidilima, yeah. But that girl was from Nigeria and South Africa. Uma wakho wase Mozambique, ubaba wakho wase Nigeria. But she Kodwa is bahlangana la abazali. she's a South African. Yes, wazalela. Is she a South African or not? Constitutionally. Yeah. Constitutionally, she's a South African. Yeah. But ubaba wakhe in Nigeria yonke. Mhm. She's a Nigerian. Uyabona ukuthi ifuture yethu ithi soba no president wangaphandle. Jeez. I'm telling you, soba no president wangaphandle. Nangu lo uphethe home affairs uba uSchreiber angithi bayamsola ukuthi Back in Germany. Yes. La eThekwini kade uno mayor uKhawundi. Khawundi. Even that surname is questionable. Yeah. Kade kune march recently kwathiwa kukhuluma umphathi wamaphoyisa wathi akasazi isiZulu. Jeez. eKZN wakhuluma isingisi engathi ngiyasilalela ngathi this guy is from Zimbabwe. Ngiyambona that guy ogqoke ibuko. Yeah. That guy ogqoke ibuko mekhuluma isingisi sakhe. Yeah, but he's vendor that guy. I don't know, He's but vendor. mina engitravelile iaccent yakhe mekhuluma English ungathi waseZimbabwe ungathi wazisishona. So maybe he's vendor, maybe usemusina uzalelo kwiborder yeZimbabwe. That's why sifika la bengifuna ukuthi kuwena kahle kahle iSouthern region. Kumele ngabe sinayo into ekuthiwa iborder. Kumele ngabe sinto eyodwa eSouthern region. Sibe no president oyi-one because iLesotho inabesuthu la. You can't have Lesotho as a country and have abesuthu as a tribe yakwelinye izwe bafethu. It doesn't make sense ukuthi unezwe ekuthiwa iBotswana uphinde eSouth Africa ube nabatswana abathi si tribe yase South Africa sabatswana. How does it work? Uma inkosi eBotswana ibiza abatswana kumele kusuka abatswana base South Africa bethi semgidweni wabatswana. Kodwa siqhama from another country. Jeez. How does it work? Ayisebenzele lento le. Ilento ukuthi thina we don't want to stand on our own as African people and speak the truth ukuthi umuntu owenza la maborder. They didn't consider us. We didn't exist in their thinking. They didn't care about us. They didn't care about ubudlelwano bethu ukuthi kahle kahle sinama families a stretcher from here up to Mozambique. Yeah. From here up to Malawi. Mo uthi wakwaba nenhlanhla yokuye eZambia. Khona i-tribe laba ebizwa ngamangoni. Amangoni. Amangoni. Laba bantu everything that they do is Zulu. Everything that they do is Zulu. Even namakhosi hamba eZimbabwe you will find the same thing. KaBulawayo uzobathola abantu abamaZulu everything. Lo muntu njobe umZulu everything. Mefika lana uzombiza ngeforeign. Ngiyasibuzela nje. Okay, ngiphinde ngibuze ngokweborder kwi-foreign. I-system yomlungu. Ngiphinde futhi ngikubuze, umtswana waseBotswana mele South Africa umbiza ngeforeign. Yeah. Is it possible? Yes, but Chilis, mhlambe lento it can be a long debate and discussion. Yeah. Asibuke ngokuthi kuno Japan, kuno China. Yes. Lento okhuluma ngayo into even kulama countries ase Asia, even ama countries ako America, uthola ukuthi mhlawumbe abantu base Mexico nezwe elingaphesheya kweMexico abantu ababe kwakade kuyinto eyi1 so into abroad emhlabeni masingayibheka ukuthi laba bangaphesheya babuya ngapha bakhuluma bayinto efana but looking at content yasho uJacinta supporting mhlambe lento ke wayikhuluma ukuthi sizobheka ukuthi sasicashe kulawa amanye amazwe ofusha nakulawa amanye amazwe mhlambe ko Mexico kusuke kuyinto ecishi ifana sasicashele nabo sebengacasha la ngoba banenkinga but uthi uJacinta yena inkinga yakhe why singabheki ukuthi sekushintshile manje asibheke ukuthi sekuphilwa kanjani sibheke nama challenges abhekwe yileyo country bese siyabheka ukuthi is it okay ukuthi si apply ukuthi nathi sasicashe lapha yes mhlambe sasicashe eZimbabwe kwakucasha abantu mhlambe abawu 5,000 for example ngale yaminyaka beANC no PAC but bangakanani abantu baseZimbabwe abala manje makuukuthi kuthiwa kucashiwe wathi asiyibheke ngaleyo ndlela mhlambe asibheke uvo lakho ngiyavumelana nosisi 100% yabona lo asisi izinto ayikhuluma abafethu correct zivula amehlo kuwo wonke umuntu including me. Yes. Ku unfair ukuthi iSouth Africa as izwe izovele iphenduke nje izo-unite iSouth Africa I mean iAfrica yonke wonke umuntu azogcwala la ku unfair. Number 1, number 2
Ku-unfair ukuthi i-older generation yethu izothi yona yaya kocasha kulamazwe bese icabanga ukuthi ke nathi la kumele wonke umuntu eze la akeze phela ezocasha ke asikhulumeke laba banana ngabe bazocasha banama talk show abazili ukuzocasha laba bethu babeyocasha kahle kahle futhi mase sikhuluma into abangeke bayithande mawuye kwi-exile usukubaleka khona bangabalekanga bathi siyofela empini umuntu waya ku-exile ke angazosisabisa athi yena wafela empini wabaleka wayisaba impi khona abafela empini those are heroes umuntu waya ku-exile yamhlula impi wabaleka wayocasha okay ke wayecashile wayengenawo amabhizinisi wayengaqala izitolo wayengenawo ama drugs wayecashile yena nomndeni wakhe wayaziwa ukuthi usuka la ayela mhlambe futhi wayenephepha lokumove uma ne refugee status yayimlimita kwezinye izinto wenza 1 2 3 laba thina we don't understand ukuthi I refugee status in asylum seeker ithini in our days because labantu benza everything ongayicabanga they are becoming South Africans. They have become South Africans. More than South Africans. Some of them. And bafethu mina ngiyakusho nje lokho. I feel pity for us as South Africans because labantu abanye babaqhamuka endaweni eziyingozi okwezempi. If ungasuka impi manje kuthiwa South Africans versus foreign nationals, tina we are found nowhere. We cannot match most of them and ngiyazi ukuthi iZulu tribe is one of those that they can target nibona bebekhuluma ngama South Africans bakhuluma ngamaZulu ukuze usinde wena ngafuna ukuthi ukhuluma isivenda ukuze usinde bakuxolele because vela amavenda nawo sibuye siwa treat ngokuthi angathi ama foreigner to amashangane lawo uyabona so what I'm trying to say bafethu ukuthi le yamamash nama foreign nationals kuyisicelo sami nje mhlawumbe engasakusho harshly ake sizama ukudila ne system yethu corrupt before sidile nalabantu abagcwele la mhlawumbe khona bayibeka kahle mebethi we need to have a family meeting ake bashiye kancane isintu ke leso isintu sithi umndeni mawuthi sifuna ukuba nezingxoxo zomndeni isivakashi siyahamba awusike kancane yabona nje mhlawumbe mangase kuthiwa uhulumeni wethu akabe neqiniso ayivume lento esho ama South Africans siyacela nje u90 days 90 days angabikhona umuntu oyi foreign national ola kulelizwe and then we have a meeting, a family meeting. Only 90 days. Angeke chillis. Are you aware ukuthi yiyo exactly into engasusimpi la? No, just 90 days guys. Sibe ne family meeting. Kule family meeting ila sihlangana khona as South Africans irrespective of what political party you belong into. Siyahlangana so discuss with the guys. I-system yethu ayisicreate amathuba emisebenzi anele. Yini inkinga? Bese siyayixoxa inkinga. Inkinga yethu ama political leaders ethu akhuluma ngama foreign investors. Namanje kune G20 lesazokhuluma ngayo. Yonke leyo nto leyo ayisizi thina because it talks of foreign investors. Asinawo umnotho wakhiwe ngaphakathi eSouth Africa njengezwe. Asiqale silungise leyo nto leyo. So that masothi abantu bangaphandle basathela umsebenzi. Sisho ukuthi basathela imisebenzi yethu eyakhiwe inkampani zethu zase South Africa, not inkampani zama China qhamuke China. Nawo ama China ama foreigners. Kusho ukuthi into enzekile i-foreigner liqala inkampani laqasha i-foreign. Yabo? So i-family meeting nje noma 90 days siyayidinga. Uthiwe nje no more for 90 days. Kade kukhona i-lockdown mos. Abantu bebenga travel. Ake senzeke a kind of lockdown. Ake nambe nonke. Sisale sama South African. Sibambe family meeting. Sibuke umnotho wethu. Sibuke isystem yethu ukuthi ikuphi la idinga ukuhlengahlengiswa khona kwezempilo. Nana ke sibone uhulumeni wethu ukuthi kona ke nje unayo ini capacity yokufezekisa kwezidingo zethu kwezempilo, security nana. Ke sibuke nje ukuthi ikuphi la kudinga silungise khona before siletha ama foreign nationals, because I can tell you one thing. Ungangiphikisa mangathi mina sinawo ama foreign nationals ama South African police. Yes. Sinabo abantu ongesibona bokuzalwa eSouth Africa abasebenza eminyangweni wamaphoyisa. Sinothisha.
abasebenzela uhulumeni waseSouth Africa abafundisa ezikoleni zikahulumeni waseSouth Africa. Mhlawumbe ngibeke kahle. Ngikhuluma ngothisha mina waseZimbabwe ofundisa kwi-government school yase-South Africa, hayi kwi-private school. Is it fair? Not fair. It's not fair. But wonke ama-department ngingakutshena ngithi hamba uyesibhedlela uzomfica unurse oyi-foreign. Baningi nqa. Kodwa bakhona balaba angasebenzini. Mhlambe Chili sikhonto engifuna sibheke kancane. Yabo nje kakhulu ukhuluma ngokuthi kunabantu abawo president into eyimbangela lento lo president obafica be-own ama-mine kwamanye amazwe. Obviously kumele ba protect i-interest yabo kulawo mazwe. Mhlambe is it possible yini ukuthi mhlambe ku-government esingawuvotela let's say ngo-2029 kube nepolicy nje ezobekwa ukuthi akusavumelekile ukuthi umuntu oyi-president abantu abasondelene naye from family ukuthi babe nama-business outside, mhlawumbe uku-avoida leyo nto. Is it possible ukuthi we can formulate such policies? Ngebhadi kwipolitiki khona amamafia nje sikube nje caca isensimini yayo isensi ipolitiki nje igcwele oskelem igcwele oskelem nje ipolitiki. So ngisho bangawushaya lo umthetho bazobe ushayela ukuthi already sebenenye indlela yokubypass but ukuze nina nibe happy amngelani lokuthi nje ngiphila emfethu mubuka izinto abanazo sopolitiki ngeke uyenze le zonke lezinto abazenzayo ngemali oyithola ngesalary ka government ayikho lonto ngeke ngeholo. So already bangabe sebenenye indlela yokuthi bangathatha ngisho nami nje nguchili singahlobene nabo ngiqala inkampani ebizwa ngami angihlobene ngishonana naye but sinesivumelwano sinedeal. Mina ngiholelwa uyena entweni ayenzile yena ushaya iphone call akakhulume no connection bakhe politically ngebhadi nje bafethu nithi ngesingisi self enrichment ipolitiki abafowethu bayisebenzisela ukuzicebisa bona siyathanda sithandi nabo labafowethu balamazwe angaphandle abawosopolitiki ba own amabhilidi la eSouth Africa. Do you know that? Ba own inkampani la ba own amabhilidi la eSouth Africa. That's why neke ngase South Africa I own ama-mine ngale yabo uma bekhuluma ngobudlelwano hayi sinobudlelwano nalamazwe abakhulumi ngobudlelwano obulaphansi bakhuluma ukuthi nabo bayahweba bawoso ma business because they won't stay in these positions forever. So to answer nje in short there won't be anything ezothi siyakuscreena ngangokuthi uzophila ngesalary akekho usopolitiki ophila ngesalary yodwa. Sesiya nje kwi G20 recently sibonile kungena ama-Palestine amangaka 153 153 yes. Kwaphinde kwanento ephinde yavela futhi ukuthi ngale eCape Town iDA ibusy ingenisa abantu baka-Israel. So khumbula ukuthi uIsrael nePalestine basempini sikhuluma nje manje. Awuboni yini ubungozi ukuthi kwamukelwe abantu bobabili abasempini in numbers? Asiqale la into engicomplainisa ukuthi sine Sudan ekufa khona abantu une genocide yenze eSudan. Yes. Umbuzo uthi if labantu abatholakala bezongena la kwakwabantu abamnyama baseSudan babezovunyelwa yini? The answer is no, a big no. Obana babezonqaba ama South African amnyama njengami nawe wona ukuqala wezwe ukuthi asibafuni laba. Kodwa uyayibona ezinye inhlaka ukuthi ziyaliconsiderisha ibala. Ukufika kwalabo bantu la it's not only the president ovumele bona beze la. It's not only futhi ngomongase uphenyisise nje within the ANC leadership inembuzo eminingi ANC leadership ya question lokho ukuthi kwenzeke kanjani ukuthi ngabona la abantu abasuka kudanga abeqe wonke lamazwe bazongena eSouth Africa. Ikhona irace enjengabo ebalwelile ila ngaphakathi ukuthi abangene. Kune population ekhulayo la yamanye ama races. Why le yethi population ishona phansi? Idecline ibanjwe ijiki ibanjwe ubumnandi. Mzukwane kuthiwa sesifike emandleni le yethi population yobe ingenawo amandla yobe yomile. Yobe uyomile yobe ifuna incane yobe ifuna into okwehlisa ngoba ubona ngisho abantu benemashi benza imashi basubomile befuna ukwehlisa. So ke umbuzo wakho bewuthi ke is it fair ukuthi beze la
ekubeni sibe sazi ukuthi uIsrael awuzwani nePalestine. Thina as a country iSouth Africa already seselususile uchuku. Asale sesiqhubeka nalo. Jeez. Mzukwane sihamba siyovula icala sivulela uIsrael kwiInternational Court. Sasenzani? Sasenzani? Amanye amazwe ethulile. Sasithi senzani? Sasifuna ukuzenza bahle politically. Before uzenze kahle politically, awuqala ubone ukuthi uyakwazi ukuyidefend unawo nama muscle ukuthi ungazidefend amakusuka impi. Mangase kuthi uIsrael manje awuthi sikwi-mission yokutshala amasosha ethu eSouth Africa slowly. Bangene ngeZionist movement. Yeah. Cape Town. Singakwazi manje ukubala ukuthi eSouth Africa sinabantu base-Israel abangaki. Asikwazi ukubala. Now, mangase ke ithi Israel manje say attack iSouth Africa. Are we ready to defend ourselves? No. Siqambukelelane indabeni ezithinta abanye abantu. Sifuna ukuzenza muhle. Problem yalo president enginaye mina manje. Uyathanda ukuziveza emuhle ukwenze kwi-G20 lokho. Lesingakangeni kuyona. I hope sisazongena kuyona njengoba ushilo siqala uhlelo. Uyathanda upresident wethu ukuveza isibindi sakhe. Asusuchuku. Angeke akwazi ukulumela. uIsrael ulale embhedeni munye neAmerica. Yes. Sibhizi ngalo president wethu esinaye. Sichukuluza iAmerica. Sichukuluza uIsrael. Hayibo, amazwe ayikhondla lawa. I-relationship yethu neRussia beyi right kusawo umunye upresident. Hayi lesinaye. Kanti iRussia isikhondla. I-relationship yethu neChina ngeke ngisho ngithi 100% correct ngangokuthi iChina ingasiprotect mangase kuthiwe lamazwe engwabalela u2 akathi asinyakazisa. I don't know what's the plan of president wethu. But ngidabukela upresident ozongena emva kwakhe. I-G20 ihlalile 3 days if I'm not mistaken. Babonakala i-Operation Dudula izama ukuzoyiboycotha ngezathu ke izithize nezithize kodwa okuningi kwawo bekubala wona ama illegal foreign immigrants ne-favorism ekhona. Lithini ukuphawula kwakho? Yabona ke ngijabula kutshikiza umsila ngisho ungenawo. Iyona into phela vele mina ngifuna yenze uOperation Dudula. Ukuthi umuntu oyitoya awutoyitoye uqondanise nogovernment ngqo. Yabona ke labayenza leba bekade beyenza manje ngisupporta 100%. Futhi engathi iyona into engaqhubeka ke manje ukuthi sidila nogovernment si challenge yena ngqo. As-challenge upresident kuphela. Si-challenge isystem yase South Africa. Iyona lesenze safika la sikhona. Inhle kakhulu into ebenziwa Operation Dudula. Yes. Ngiyabeseka ngoba mfowethu ingikhalisa unyembezi into engiyibona yenziwe uhulumeni wase South Africa elungiselela ukufika kweG20. Yes. Ingivusise umunyu. Ibhlungu le nto engiyibonile ukuthi kuxoshwa abantu emgaqweni. Bephandela bona nemndeni yabo. Bayasuswa la emgaqweni umgwaqo ubonakala uclean. Shuthi bekususwa izibi ngamanye amazwi. Bekushanelwa izibi ziyiswe emva kwendlu ngoba kuza ivakashi. Seyihambile iG20 bazodedelwa manje abafowethu baphinde emgaqweni bayodayisa inhloko nemxabiso nophuthu notamatisi. Athina ama bylaws. Are they allowed to sell there? Sikubone nini ukuthi si-enforce ama bylaws? Why sikubone ngoba kuzi G20? Leya program bekungekona ukuzo enforce kwama bylaws. Noma ngaba ama bylaws athi akungadayiswa ku pavement. Why iqondaniswe nokufika kweG20? Kusetshenziswe umthetho khona ukufeza ezinye inhloso. Bekuzovezwa isithombe esihle phesheya ukuthi sinje oshwa abantu. Labantu abaqala ukudayisa ama pavement kade baqala ukudayisa ama pavement. Umfowethu lo bedayisa la eworkshop esenoshisa nyama phansi kwebridge kade ayenza le ubani umnce kade ayenza le yanto. But manje ngoba nakusekuzi G20 sekumele kube nesinye isithombe. This was not an enforcement of ama bylaws. If beku enforcement ama bylaws abawenze even during election baclean bathi angadayisa umuntu ku pavement. Yile ngobona khona ukuthi ayike bekuzofezekiswa ama bylaws. Anyway, vele nawo ama bylaws ayengakhiwanga uhulumeni osiphethe.
akho uhulumeni obandlululo ngoba vele umuntu omnyama wengesiyona wasedolobheni umuntu omnyama kwakuumuntu waseLamont naseClermont naseSoweto wakufanele ayosqueeza lapha ya kuma township nasemjondolo umuntu omnyama idolobha akulona lo muntu omnyama umuntu omnyama weza ngebhasi edolobheni ezosebenza umuntu omnyama nje ilabor isiqila selabor neconsumer namanje so uye edolobheni eyonzani eyosebenza mase qeda ukusebenza enze njani kodwa ukaphinde lapha ya la kunobugebengu khona la kunengozi khona la kunokufa khona every day ayikho into umuntu omnyama akadingeki vele edolobheni kwaseqaleni yini ke menza azotholakala edolobheni esedayisa pavement kwakumele uhulumeni wabantu abamnyama mzukwane ethathe ngo94 if wayene interest yabantu abamnyama ngebhadi wayengenayo interest yabantu abamnyama mzukwane ethathe ngo94 wene interest yama comrades azabalazile nabo ku exile so kwakumele enze sure ukuthi ipopulation yabantu abamnyama la idance khona ila khona amathuba ebusiness ukuthi abantu abamnyama bahwebe angithi kwakumele kwenziwe sure ukuthi kwakhiwa ini iblack economy i-black economy so that anti bethu bengezuya kodwa isama pavement bedayisa iklabishi notamatisi because into ebenza bayi lapha balandela population sayigcwele igcwele phi kwi-urban area la yayivele ingadingeki khona you see manje uzothi wena ku-anti akakhelwe indawo ekhoneni kude ne-taxi rank kude nomgwaqo busy ayodayisa khona utamatisi kanjani no akadayisa ku West Street because ulandela ipopulation inkinga yethu thina abantu abamnyama we are divided usababona yena belungu West Street awusababona angithi abasekho so ke manje yini ke ndaba uhulumeni angashintshi imithetho lama bylaws okhuluma ngawo amabhilidi lawagcwele lapha ya edolobheni ngoba abekho abamhlophe right kodwa le itolo esingena kuzona ngaphakathi ezenza imali yangampela zisaranishwa yibona abamhlophe angithi omakhamzi yes bafo zisaranishwa yibona yize bona bengasekho la right kodwa i-economy sabanjwe yibona but yibi population egcwele lapha yabantu abamnyama if uhulumeni bene interest ngathi thina abantu abamnyama bekuzoshintshwa amanye amabhilidi lawa lawa se-equipwa ama-foreign nationals kuzofa kwamabhizinisi abantu abamnyama i-black economy igijime phakathi edolobheni ukuze abantu bakithi baphume kuma-pavement bangene ngaphakathi i-rent yehle umama odayisa iklabishi ayivule i-fruit and veg market phakathi edolobheni kuyibhilidi lapha lakhiwe ngandle ukuthi angadayisa ngaphakathi akhokhe i-rent ya 2000 rand or ye 1000 bezosuka kwi-pavement asikwazi ukukhuluma ngama-bylaws akhiwe angam-include umuntu omnyama osomabhizinisi I'm against bylaws I repeat akhona chilis amatafula eswazi akhona edolobheni akhiwe meaning lawo matafula they are destined for ukudayisa umuntu nepopulation apha ku West Street nje akhona West Street they are on the side of the road okay yes accommodate abantu abangaki iyona ndawo ekufanele badayise kuyo babe bangaki umuntu phetafula ngithi umuntu phetafula mangaki wona let's assume mhlawumbe itheku lonke mhlawumbe awu 150 okay so ke manje abekwa ngamuphi unyaka kubekwa ama bylaws asenesikhathi ipopulation ayikhuli iyakhula uchaza ukuthi ke wena ngoba naku lawo matafula ayebekwe ngo1995 ebekelwe igeneration yangaleso sikhathi eyayidinga ukuthi osomabhizinisi abamnyama abafufusa abangaba namatafula ababe 100 ba100 babedayisa ibomvu lento egcotshwe ebusweni bedayisa imbadada sesinabantu manje abaphatha ama cellphone ayengekho ngaleso sikhathi uthi abenze njani abaxoshe laba bantu noma uthi laba bantu abayeke ukudayisa ibomvu badayisa amafoni mina ngifuna ukuzokhanda amafoni ayikho indawo yami etafuleni you see uhulumeni wethu akafuni ukunderstand ukuthi ipopulation mayikhula akavule nespace sokuyi-accommodate ipopulation ekhulayo idingo ngqangi zikhuphuke sistakile iSouth Africa mfethu ubona kunjena nje awuthi kutshene nje into ezokuthusa even kwalento ukuthi sikhale ngama foreign nationals abevela ama foreign nationals engena lana kodwa bekunganakekile ngoba iSouth Africa yayisekule level yokuthi iyakwazi kwa-accommodate uhulumeni wabantu abamhlophe wayenendlela asebenze ngayo eyayenza kunganakeki ukuthi khona abantu asebengenile la noba babethu bebesebenza ko Sportnet afika umpiko wa prioritize yonke into
I mean wa privatize yonke into. Yes. President Thabo Mbeki. Uyabo so kwaqala manje indlu yethu emnyama kwangena noma tender system abantu abaningi abasasebenzi. Amehlo ethu aseyabona ama foreign nationals ngenxa ukuthi thina sesilambile sisasutha sasinganakile. Sinabantu abaningi thina kade bafika eSouth Africa bazokutshela ngina 20 years mina ngise South Africa. Ngiyayiqala lento yokuxoshwa kwama foreign nationals. Asengena in numbers manje kuyanakeka ngenxa yokuthi isystem yethu uhulumeni wethu omnyama lokangena akaza improve ibhilidi elalilihle ngo1996 liyawa namhlanje uhulumeni akaza lenze lutho. Akana ndaba. So that's the problem. Uhulumeni system yakhe akayi upgrade bafu. Uyangivumela hambe home affairs namhlanje kumele uvuke ngo3:00 ekseni we home affairs uyoma uline ukuthi makushaya 11 kuthiwe system slow kodukani buyekusasa goduke nikwiphepha kuthiwa akusasa awuzoba ngaseqaleni ngizoba number 1 you see so the problem is our leaders we are being led by wrong people abangakwazi uupgrade isystem so ngisaphinda ngisasho bafu ngi-against ama-bylaws. Ngoba lama bylaws nithi akudayiswe ema-pavement. Yebo ngithani kungahambeki ingcoli itani linuki ngithi abachame emgaqweni. Angibeke icaci ngithi abachame emgaqweni ngoba ama toilet akhiwa uhulumeni wobandlululo ewakhela ipopulation yakhe eyayincane. Wangena wethu uhulumeni wavula iminyango yagcwala ipopulation wangawakha ama toilet azo accommodate u50,000 wabantu edolobheni. That's why bechame emgaqweni abekho wrong. Uthi abasuke labaye kuphi? Kuyanuka kubolile emadolobheni. It's because uhulumeni wethu uthe mezovula inkululeko wangayenza lento ekuthiwa population control. Population idinga ucontrol mfethu. How do you control population? Uthuthukisa ama townships. Umuntu angasuki eMlazi eya eThekwini koKamakhamzi. Akawuthole la uMakhamzi eMlazi. Akasayanga ke eThekwini usuyireduce population. Usondeza lezi zinto ezisabantu eThekwini uyisondeze la behlala khona. Musa ke futhi ugcina ngama franchise udlethe lo KFC no McDonald's cha uthatha imali uyisa kulabantu lapha abasicindezela kama shopping complex azokwazi ukuthi rent ibe cheap ngangokuthi ubaba othunga amabheshu nezigubhu akwazi ukhokha 1.5 izigubhu sithenge kuyona icomplex le umama onekhish na dayise khona la asingathi intuthuko ngokuthi kuzowakhiwa amabhelidi amakhulu endaweni zethu bese kubuya ama franchise nakhona so lento ye-G20 ingidinile bafu. Ngokuthi makuzofika i-G20 uklinwe abantu koma pavement uthi abangadayisi la. Sinjena South Africa singavezi isithombe singesona kumazwe aphesheya. Sizenze darling of the world abaclean nabahle. No, kahle thina nje sibe slow. Ngangcono i-G20 mayizoza. Kahle bekumele ngosuku le-G20 sidile nama bylaws sichame emgaqweni. Yeah, mhlambe Chilis sesivala osesizovala upresident uRamaphosa or let me rather say iSouth Africa as a whole igcine kunezinto ezenzayo kwaze kwagcina let me say nje iAmerica. Yes. Kunendlela beyifuna beyine agenda yayo beyifuna izinto zenzeke ngendlela yayo ku-G20. iSouth Africa yangahambisana naloko yagcina iba ne-meeting namazwe ayiphathe G20 kwenziwa i-declaration. Mhlambe lokho ungathini kukona ukuthi iAmerica beyizwe eligcine selifuna ukuboycotha i-G20. Ngizothi le esisusile thina as South Africans under the leadership of Ramaphosa sengathi singayimela ngoba iAmerica sitshene emahlweni ukuthi isikhathi senu sokuba amabhoza control umhlaba sesiniphelele into enhle President Ramaphosa lapho I salute him for that ngoba khumbula ukuthi uTrump wenzani kuRamaphosa why America lapha wayomenza uPopeye kwadlalwa ngisho ama video phambi kwakhe kwathiwa kune genocide eSouth Africa kungekho genocide wamenza uPopeye so uPresident Ramaphosa cha ngiyamncoma nje
kuloka kwenzile ukuthi avela athatha istand athi nje ngeke sizwe ngawe wena isikhathi sakho sokuthi ulawule umhlaba sikuphelele manje ngithi ke kodwa sengathi ke singayimela asicacise ukuthi singakuphi yes akumele nje sicacise ukuthi iAmerica njengoba sesikwazi ukuyiconfront asayikhombisa ukuthi kahle kahle asisancenge lutho kuyona singaphila without yona mayithi phula out nezinto zayo I hope ukuthi sishaye kahle ibalo zethu sabona ukuthi abanye sizwana nabo we can survive nge-relationship esinayo nabo without iAmerica ngithi ke mina sorry for iAmerica ngenxa President Trump ngoba chaza ukuthi mzukwane iphuma esihlalweni uTrump upresident oyongena kuyomela azoshintsha yonke lento eyenziwe uTrump ngeAmerica because manje iAmerica ilose almost everything ukuthi ifuna ukuba great izoba great to who ngoba phela ipolitiki seyishintshile America will never be great again like in the past leyayibhozomela wonke umuntu ifuna ukumlawula bazoshada noIsrael bobabili kuphela amanye amazwe seyakwazi manje ukuhlangana ayimele abe right without iAmerica so ke sorry for iAmerica I think Trump was a big mistake when it comes to international relations whatever bakubiza ngayo le nto le I don't know ke nathi ke ngowe South Africa ukuthi ke sothini imzukwane engasekho ubaba Ramaphosa are we going to say wow we appreciate istand asithatha at an international level ukuthi asiveze njengezwe elinamandla mina I'm not happy kangako yize ngimcongratulate ekuthena challenge iAmerica but umbuzo wami uthi kungakanani akwenzele thina as ama South Africans ngangokuthi mangasi iAmerica ithi ama South Africans asawaniki ivisa yokuzosebenza eAmerica for instance yeah bangaka abantu abangakhala bathi siyamgxeka upresident ngalento ayenzile because thina siphila eSouth Africa eAmerica so ke ukuzenza muhle nokuzenza isigora kanti ingane zakho yilambile usazodinga iplate la kamakhelwane it's a wrong move ba it's a wrong move ukuma nje egcekeni lakho udakwe utshwala uthi angincenge emoto mina ngiyayilwela mina uqeda ungena endlini ulala uhonqa ingane zakho yilambile nonkosikazi uzophuma yona na kamakhelwane athi umakhelwane ayi so ubaba wakho indlela akhuluma ngayo asakwazi ukukunanela it's a wrong move president wethu ke mawukuthi uchallenge America uchallenge amanye amazwe ufuna ukuziveza as a superpower let's hope we are ready to be a superpower we are ready militarily ngokwe security are we ready na noma sazo defend odubula mkhaba I don't know ngokwe ikhala msho sinazi ikhala but are we ready ukuthi amanye amazwe nathi sesingasho ukuthi asiwancengile economically are we ready I don't think so senama issues amaningi ngabe eSouth Africa last question enye ezinto ade khulunywa lapha indaba yokumbiwa kwelithium esekutholakala ukuthi ikhona ekugudleni kolwandle la eSouth Africa sinenkinga vele yokuthi amazwe amaningi ambayo akusiwo kumba inkampani zamazwe angaphandle ama Chinese ayamba ko Rustenburg iAnglo Gold what America whatsoever kade ke yahamba yona ngicabanga ukuthi nje zisasuke imbiwa phansi yayivele ikhona still kuthini ukuphawula kwakhe ekutheni sivele sinenkinga yokuthi amazwe aphesheya amba lokho esinako still nelithium futhi izophinde imbiwe amazwe aphesheya kunini la sizozimbela thina khona izinto siyiprocessele khona zona izinto zibe end products iyiphi into esinayo esi-ownayo thina eSouth Africans esingasho sithi lokhu okwethu kwakhiwa la kukhiqizwa la ayikho ngoba ngisho izitolo la sithenga khona ukudla abanikazi bazo akubona abantu abamnyama thina as black people we own nothing bafethu so nje mina anginankinga vele noma bangayimba leyo lithium abayimbe vela yikho into esake sayenza thina eSouth Africans ngoba ngisho amabhilidi akhona namhlanje siwakhomba sithi mahla eSouth Africa akhiwe abamhlophe bezakhela bona umnotho wabo nezinkampani o Pick n Pay o thina mfethu as long yabo thina ama South Africans bantu abamnyama as long as abafethu benama shares besimele sijabulela lokho
sijabulela ukuthi ka Pick n Pay ukhona umuntu omnyama onama shares emabhanoyini kukhona umuntu omnyama onama shares kokumbiwayo nje okusho ko Anglo khona abantu abamnyama abawosopolitiki abanama shares sijabulela lokho thina nokuthi abantu bakithi bazigqili bona bashona emgodini bagqibeke nemgodi there is nothing that we can say we own even ngisho ka agriculture food basket I own ayithina izabantu abamnyama there is nothing that we own ngaphandle kwe taxi industry noshisa nyama la besibaqala manje kanye nama tavern nama joint otherwise nje we own nothing because we are being led wrongly abambili amba ikhona ngakithi South Coast abayimbe abayimbe vele kade baqala ukumba ayikho nje into kahle nje asingayikhulumi leyo ukuthi sithi sicabanga ukuthi akungambi ibona kumbe ba ngoba vele kwakuthi kuze kuzomba bona ingoba abasileader politically banama shares already leli izwa likho bafokade la dayiso kade la dayiswa liphethwe abaliphethe kwamanye amazwe ezakithi thina sivotelayo zama shareholders jeez kuyafana nje lento nomhlaba ngonyama trust into ethi ayifani esingesikhuluma namhlanje bayede indaba ezithu kodwa kuyayifanela nje ngoba makuthiwa we trustee chaza ukuthi njalo ngenyanga uthola isalary from someone else whoever gives you money is your boss you are not owning anything you are just a nduna a foreman jeez sesivala nje lipho ofisa ukuvala ngalo bafowethu izwe lethu lobuyiswa yithina ngokuba united lento ama political parties amaningi esisebenzele sinama political parties awu 404 namhlanje are registered akhona sazo register futhi ngeke sisebenzele lento ama political parties amaningi futhi ngabe siyahlangana and speak in one voice lento yokuthi sidile nezinkampani zama foreign kubizwa ngama foreign investors shwa mampungi mfethu ngazi ukuthi uinvesta kanjani ukuzoqala i-tuck shop ngakithi I don't understand but asikho ke lapho kodwa ngizothi lento yokuthi sithi songene ezinkampanini siphoqa ukuthi ayiqasha abantu abase South Africa kuhle but it is not enough it's not the solution into esidingayo nje babaqasha abantu omancinzi babaqasha on spot ngithe kuhle ngithi working yes ngithe kuhle but it is not enough kuhle it is not enough yes ngoba iqiniso lithi siyafika sizomasha sivala inkampani enabantu abawu38 abasebenzayo sibeka ama CV kumancinza umfowethu ama CV esiwabeka ya 1000 ikhale ngaphakathi zu 15 that's the reality most yabantu abaqashwa still banethemba lokuthi umfoka amancinzi uzosiza ngaphakathi inkampani mayikhipha ama foreigners awu30 kusho ukuthi kudingala abantu abangaki 30 abawu30 tell me about this 500 people kuzoyiwa kwenkampani elandelayo futhi nakhona before ufaka abantu uzoqala ukhiphe laba bangaphakathi kuya nokuthi bangaphakathi bangaki abangaphakathi kwelandela inkampani bawu20 uzophinda futhi dinga abantu abangaki abawu20 it's fine I agree with that but ngithi the best thing that we can do ukuthi silidwe abantu abangaloko besitshena ngama foreign investors abazofaka imali kahulumeni kwakhe uyinkampani la eSouth Africa ezizoqasha ama South Africans in numbers not labo 30 bokureplace umuntu wangaphandle in numbers bakhokhelwa imali esile abantu ba South Africa abantu abanekhono lokuyisebenza njenganani ke olisa ukwenza example ngani njenganani nine podcast kushuthi this is a business niyasebenza uhulumeni akafika azotshala imali ukuze kusasa wena ungayeki lento yenzayo uyofuna umsebenzi somewhere aka empowerisha uhulumeni because you have proven ukuthi wena unekhono lokuzisebenza nami njengoba ngikhuluma ngomlomo wami nje uhulumeni akeze kimi azongi-empowerisha lokho engikwenzayo kube ukuthi ngiyaphila ngako kushuthi ngamanye amazwi lapho wandisa amathuba emsebenzi singale sikhuluma ngama foreign investors zingaki inkampani zase-America ezizohamba ngenxa yokuthi relationship yethu ne-America it is questionable namanye amazwe ke kokwenzakalani mangasamanye amazwe nawo athi we are pulling out siyahamba ama South Africans lawa azosebenza bla wesiwakhulumelayo njobe inkampani zezimoto nje ziyaphuma eSouth Africa ziyahamba so azosebenza bla ama South Africans eswalelayo sisawasebenze ko lokhuzana ko picture lawa benza amashwama ama chips nama fried abantu abamnyama sobalwela ukuthi size siyotoyitoya sivala picture sifuna ukuthi abantu abamnyama bayosebenza ukwenza ama fried into ongayenza nawe ekhoneni lomgwaqo
You see, so as South Africans kumele sihlukanise lento, si understand ukuthi uma sikhulumela ama South Africans, we are talking on behalf of black South Africans. We need black economy. That's the only solution. Lokho esikwenzayo kuhle, but it is not enough. Singakabi ne black economy, sibe nema business kuma townships ethu, eindaweni zethu. Yiloko mfowethu okuzosisiza. Otherwise ama political parties awu 1000 asidingi ayisebenzeli. Eyokuqala ngokuthi siqonda ama foreigners emgaqweni siwakhombe sithi awukhulume yini le idolo elincane, hayi wena go hamba wena indololwane, hayi hlala wena umSouth Africa. Ayizosebenzela lento ngoba izingane zethu zizaliswe yibona labantu. Sesinabashana thina manje. Angikwazi ukutshela ingane kadadewethu ukuthi ubaba wakho waxoshwa yimi. Angikwazi ukusho lokho. Asibheke lento ukuthi asiqale silungise le corruption esema office. Lesema office asingene ema office sidile nama corrupt officials. Otherwise uChilisi uthi nje thank you Durban Network. Uthi uChilisi lenu yokuyobalwisa emgwaqeni ake improve niye laba ekuyibona ababangenisayo ama officials. Nganza kwethu sivala kanjalo abafuna ukulandela Chilisi. Chilisi SA always noma ikuphi noma ungabheka kuphi uzothola uChilisi SA. Iloko nje mfowethu. Yeah, bazongithola mina kanjani futhi ke mina nginqeni nenamba yami khona ku public sport nje ikhona nginankinga ungayithola nje ku TikTok ungifonele ngiyayiphendula incingo kodwa mazokhuluma into esile. Okay, uthi mawuzokhuluma into esile. Kanza kwethu abake babonana baphinde babonana sivala kanjalo kuhlelo sithi gijimani lapha ku YouTube ni subscribe gijimani ku TikTok gijimani na ku Facebook nganza kwethu siyabonga support yini. Danko. Hammer